with my guess. Master with it. Wenzangani na my guess is like a singing bell on a chord, guess a ball. Ngisabu makasan zot intwan kota melamin minobaswan senya pinta foot kulonyan temsuru ongakod as a bond. My guys I must have with X kulonya temsu tripa kaku ezinje sam sama kaku tina pilange male solis ngisho sentini bayasas Nesipunduka nje crowd suki mess. Ingakho ngisazohlala ingane, ingakho ngisazophusha itex, ingakho manje I'm at the top. Ingane ngisasekhaya sizangifila sifisa ukuba yimi wena ngani na wedding fresh ngizotshela amaqiniso mina iphimbo lakho babaza kwe-text ngengane kade zingi-DM ku-WhatsApp sithi ngitshela amaqiniso bhuti uyashisa angazi ukuthi bengizobeka kanjani ngoba wena ubozomthatha kanjani fresh Umagezo trapper kakhura romple with them niggas ngenza kakhulu awufuna ubangaze bagibele ekhombe ngoko kwebhenga ngizithandela ushona abantwana abanthanda kakhulu ingoma ngizibhalele eteksini ufuna ubhekana nami uzolala estoksini bathola selenkene bathi wamagezo uyenza ngani wenza ngani mina ngithi lifuna bani bathi bafuna mina istyle sami seshis amere top ngenza noma yini engifunayo badlalisa umlabalaba bathakathi banthola ngqino kwenkalankala inkalankatha phela mina hamba nabaphansi guys, ngumshayeli wekombanyeni umshayeli webhasi uzosithola sisikhombisa wonke umuntu onenkani umzila sothatha ngenkani ufuna ukuphikisana nathi kuzamele qale win fight ilanda ukuzotrappa ngilanda ngokuzoyenza abangani eza kwami isitrappa kakhulu shisa impepho sibeka show ukuthi sihamba nabomkhulu izitha zami ngizithuma uphuthi balambile bafuna ibeef ngibathelele isomi inkonzo emakubhonga mina vele kuthule tu ngiyarappa ngiyatrappa nonke ngiyeqa ukhona ufuna ukuthena impala ingoma kuzokhala abantu abahlala esentini bezocabanga ukuthi ngumshina lona bobiza nge-AI shobisile laba bashana bakhulisile omunye odisana nami manje idumile kodwa sekho lapho phendule rap rank zonke ingoma ezimnandi ziqala emateksini akekho ngumsabayo futhi ntambama ufuna i-checking bayethe